أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة kalau Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu ngempela noma ngabe ukuphi ukufa kuzokufica ukufa kuzokuthola noma ngabe ukwisakhiwo esakhiwe kanjani esingakanani wake wezwa-ke umuntu mangabe akha umuzi wakhe noma ngabe uwakha nganhloboni yesakhiwa wake wamuzwa ethi ngendlela umuzi wami engiwakhe ngayo ukufa mina ngeke kusangithola as long ngingaphakathi kwale ndlu le ngingaphakathi kwalesigodlo sami lesi ukufa mina ngeke kusangithola wake wamuzwa umuntu esho njalo. Vula ingqondo mfowethu, vula ingqondo dadewethu. Kukhona yini imali ongaba nayo emhlabeni wonke jikelele ongakwazi ngayo ukuthi ugwazele ingilozi yokufa na? Umbuzo loyo. Allahu Akbar. Ngakho-ke yazi ukuthi Allahul Wahidul Qahhar. U-Allah uyena oyedwa, u-Allah ozimele, u-Allah ongafi, u-Allah ongacwayizi, u-Allah ongozeli, u-Allah ongalali. Umdalo wakho akozeli, akalali, akacwayizi, akakhathali. Allahu Akbar. Uhlala ukwazi-ke lokho. Uhlala ukwazi-ke lokho. Allahu Akbar. And akanabalingani, akanabancedisi, akanazifaniso. Umkhonze nje yena yedwa, ungamxubanga nalutho endalweni yakhe. Uma ngabe wenze njalo, unqobile emhlabeni, wanqoba ethuneni, wanqoba ngelanga lokwahlulela. Allahu Akbar. U-Allah yena yedwa, Al-Hayyul Qayyum, ungumqalisi nomphelelisi. Allahu Akbar. Yena yedwa ungumqalisi nomphelelisi wezinto, nomphelelisi izinto zaqala ngaye, izinto zizophela ngaye. Umdalo wakho-ke loyo. Lo-ke thina simkhonzayo. Wena lo mkhonzayo udaleni, ngisakubuza namanje. Wena lo omkhonzayo udaleni, uyazazi wena ukuthi ukhonza bani? Njengoba sazi-ke ukuthi ukufa kuyeza, awukuyeza ukufa bafowethu. Nina abafundisi, yekelani ukuthi manisenkonzweni libheke ngapha komama, manibuka omama sekuzivuka iy'nkanuko bese nithi bathandwa abathandwe inkosi, sengathi inkosi yomusa inganibusisa kanti senivukwe yiy'nkanuko. Bese ngapha bese nibheka ngapha kobaba, anisakusho lokho ngoba vele iy'nkanuko zenu zingapha komama. Yingakho noma nisemkhulekweni noma nisenkonzweni niyaxubana nje nina nomama, aninandaba ukuthi kwenzakala monakalo muni, kwenzakala bufebe buni, kwenzakala busathane buni ngokuthi xubana amadoda nomama endaweni eyodwa. Aninendaba ngoba vele iy'nkanuko idlala ngani, usathane udlala ngani. Bese nibheka ngapha kobaba, nithi nina kobaba nihlale nazi ukuthi kuyeza ukufa. Ubani othe komama ukufa ngeke kufike? Kuzofika kobaba kuphela ngoba nivukwe yiy'nkanuko zenu. Nibona omama begqokile lana iy'ngubo ezibabambayo ezibaveza imizimba yabo bese nithi nina bomama bathandwe inkosi, inkosi yomusa inibusise. Nibheka ngapha kobaba, obaba bona basathandwanga inkosi, omama kuphela bathandwa inkosi ngenxa yokuthi nivukwe yiy'nkanuko. Nina bobaba kuyeza ukufa. Bomama nabobaba kuyeza ukufa kuwo wonke umuntu, hhayi ebantwini besilisa kuphela. Ulalele kulalelisise. Ukufa-ke ngoba siyazi ukuthi kuyeza bafowethu, sihlale sazi ukuthi ukufa mangabe sekufikile wonke umuntu uyobuyela enhlabathini, ayodliwa izibungu, adliwe zimpethu, adliwe zintuthwane. Komnyama umgodi, imisebenzi yakhe yokukhanyisela uma ufuna kube nokukhanya. Kodwa uma wenza imisebenzi yobumnyama
awukwazi ukuthi ungabheka ukuthi kuzokhanya ethuneni ube wena kade wenza imisebenzi yobumnyama. Umuntu ethuna lakhe elizobe likhanya umuntu ade yenza imisebenzi yokukhanya. So awukwazi ukutshala umbili uvune ubhontshisi, awukwazi mfowethu, awukwazi dadewethu. Mangabe wenza imisebenzi yobumnyama ethuneni lakho kuyobe kumnyama. Uma ngabe ade wenza imisebenzi yokukhanya ethuneni lakho kuyobe kukhanya. Allahu Akbar. Wonke umuntu mayefika ethuneni kunembuzo ekufanele ayiphendule. Sohlala sikushilo lokho ukuthi mawufika mfowethu noma ungakulalelanga, ungakwenzanga lokho, ungaphendukanga, waphuma kulobo umnyama ohamba kubo wazohamba ekukhanyeni, kodwa uthi mawufika ingilosi maze iqala sezikubuza uthi kodwa ngangazi, ngangitshelwa, angangalalela. Uzobuzwa ke imibuzo ke mfowethu, uzobhekana ne-exam, uzohlolwa. Khona iy'nhloko lezi kulindile lapha ethuneni ezizobe zikubuza ke imibuzo. Uma ngabe ke wena leyo mbuzo leyo wena uyiphasile, lobe selikhanya-ke ithuna lakho, ubusuphila kahle kulelo thuna lelo, ulindile ilanga lokuvuka uvukele ekwahlulelweni okuhle ngoba wena wenze kahle emhlabeni. Kodwa uma ngabe wena ngezenzo zakho zobumnyama ngokungakholwa kwakho ithuna lakho vele uzolithola limnyama, definitely vele leyo mbuzo leyo izokuhlula, angeke ukhona ukuyiphendula, angeke ukuthola ukuphumula mfowethu. Ungeze abantu bekukhohlise bethi umuntu mangabe sehambile uphumulile ekukhandlekweni kwakhe. Umuntu ophumulile ekukhandlekeni kwakhe kwalomhlaba umuntu obekade enza kahle, ngoba manje lapha useyophatheka kahle, useyoba sekukhanyeni ithuna lakhe lizokhanya. Ungashoke ukuthi rest in peace, ngisakutshela namanje umuntu mangabe efile emhlabeni engelona imuslim, akade engakhonza umdali wakhe yena yedwa, emxube nezidalwa zakhe, ebiza izidalwa zakhe ngoNkulunkulu, angathi mayehambile lowo muntu loyo bese ucabanga ukuthi lowo muntu loyo uyolala ngokuthula. Lowo muntu loyo uyolala eyicucu, uyoba yingcucu, uyophenduka abe ama-piece. Akusho mina, kusho ithuna. Lithi ngihlukanisa inhloko nesixhanti, ngihlukanisa ihlombe nengalo, ngihlukanisa ingalo nesihlakala, ngihlukanise ilokuzana ugalo nedolo, ngihlukanisa idolo nethanga, ngihlukanisa ithanga nokhalo. Ngitshele ukuthi leyo nto leyo uyibiza ngani wena? Uyibiza ngokuthula leyo nto leyo. Ngihlukanisa inhliziyo nephaphu, ngihlukanisa isibindi nebende, ngihlukanisa ithumba elincane nethumba elikhulu. Hayi bafowethu, msanukuganga nina. Lalelani nilalelisise. Uma ungenzanga kahle emhlabeni, uhambe wenza imisebenzi yobumnyama, ungakhonza umdali wakho, ungacabanga ukuthi mawufika ethuneni njengoba bethi rest in peace, kamampela ulele ngokuthula. Ziyaqala iy'nkinga mfowethu, ziyaqala iy'nkinga nawe dadewethu. Ngihlale ngisho ngithi uma ungangikholwa, vula lapha kuLuka 16 verse 19 wehle naye uthole ukuthi kwenzakalani ethuneni ngomuntu okade etshelwa engalaleli, ukuze uphephe ekukhandlekeni. Mawufika lapha ethuneni ugcine ngokukhandleka la kulo mhlaba, uthi la ilaha illallah, ukhombe ngomunwe uthi la ilaha illallah, akekho noyedwa onelungelo lokukhonza ngaphandle ka-Allah. Uthi isithunywa sakhe Muhammad Rasulullah, uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa nesigcila sakhe sokugcina. Uma ngabe wenze njalo, unqobile emhlabeni, wanqoba ethuneni, wanqoba ngelanga lokwahlulelwa. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.